Uthi uBhombela esehlike entabeni esedla isidlo. Uthi ngikhuphuke ngumfo kanhliziyo kaSokhamzela ngehla senguyise wezizwe zonke. Uthi bese ngiluza ulimi lotshano lwamatshe, ulimi ley'ntaba, ulimi la yonke into ekhona emhlabeni bese ngiluzwa. Uthe sehlile entabeni engcwele, intaba enhlangakazi wayesehla. Uthi efika ezweni laseMthwalume ehamba eyofuna isizwe sakaDuma, egudla iy'ntaba oqoloqolo le ngasemzinto. Uthi esefika uBhombela usebuka intaba. Uthi meyibuka le ntaba useyabuza ukuthi yini igama laleya ntaba, bathi umsikazi. Uthi yini lephezu kwaleya ntaba, kuthiwa kwakubonakala into ezimhloshanyana nje. Usethi sebethi hayi amatshe Nkosi yamakhosi, babemniza ngenceke kaNkulunkulu bathi amatshe. Usethi cha akusiwo amatshe lawa. Uthi leya ntaba leya ithi amaNazaretha lawa, ithi lokhu kubikezela amaNazaretha. Uthi ayogcwala lelizwe lakoDuma, uthi ayogcwala emzinto, ehlike njalo ngomthwalume ayongena ko-Eastern Cape, aze ayovajwa ngolwandle laseCape Town. Kunjani namhlanje na? Sithi sihlabelelo 139 evesini sithi ufikile abakhuluma ngaye abaprofethi. Ubani lokhulunywa kwakhulunywa ngaye ngoba sayizwa indaba enkulu. Kuthiwa kwakukhona insizwa eyashiya enkonzweni yama-missionaries. Ithe mayishiya enkonzweni yama-missionaries ithi sengibona indaba enkulu, ithi khona into enkulu ezayo, ithi kuze ukukhanya emhlabeni. Ithi le nsizwa ihambe ibhinca ibheshu, yafika enkonzweni yakwathi isihlubukile, bayithuka ngazo zonke iy'nhlamba, yathi sengibona indaba enkulu, yathi kuze ukukhanya emhlabeni. Thiwa le nsizwa yayihamba ibheke phezulu, ithi uyesabe. Thiwa yaze yaphelela ngathi sezweni lasenyakatho la yathi seyifika indlamhlathi kaMayekisa, yayisibuza ukuthi yaphelela le nsizwa yayibikezela ukuza kwami. Thiwa yahamba indlamhlathi, ithi indlamhlathi ngehle sengizwa kusho ulimi lomoya. Thiwa kwaphuma kwasukuma isishingishane sabheka ehlathini, yathi umoya wale nsizwa waphelela ngapha. Yayisisilandela le sishingishane yafika yabuthisa ehlathini la khona umuzi owakuthi semziphathe wakhiwe emathanjeni leyo ndoda. Lo muzi osubizwa ngesinkanyezini manje. Futhi akagcinanga lapho uBhombela wafika ezweni laseMthwalume la kuzala khona umfundisi uDuma. Thiwa wafika isililo sisikhulu emzini wakaDuma uBhombela, isitimela samaMpondo. Uthi mefika ufika lukhungethe usize emzini wakaDuma, umama eshiya usapho luluncane. uBhombela isitimela samaMpondo uthe ngena kulo muzi useyabuza ukuthi akekho yini umuntu esifazane okhona kuleli igceke leli. Kwathiwa obekumele ancelise le ngane usehambile shembe, nceke kaNkulunkulu usehambile ushiya umzukulu noma usapho luluncane. Ithi namhlathi akekho yini umuntu esifazane okhona kuleli igceke. Kuthiwa khona ugogo muntu kaNkulunkulu wathi mnizeni ezela. Base bambiza indlamhlathi yayisimphatha, imbambe ekhanda imphatha, imthandazela. Thiwa ugogo lo wakaDuma wayethuthi uphakamisa amehlo ethi uyambheka uBhombela, wayesewumlile esabeke engasabhekeki. Thiwa yawumzela into yasezulwini, yakhuluma ulimi olungazwakali, yahumzela. Kuthiwa yayisiphuma, wathi ephuma uBhombela kwazakala ugogo ekhala ethi kubuhlungu, kwaqhasha imthambo emabeleni, kwaqhasha ubisi, ancelisa
umzukulu ugogo. Kuhlupha isikhathi maningi amazi isikhathi esonyazi Nkosi usenikuzwile.